Indoda mayisifuna ukwenza umkayo ibheka ukuthi unjani olimini, ibheka ukuthi mangene ngala kwangena nangala kuyahlangana yini la o la. Yabona? Ibheka ukuthi lokho kusebenza kangakanani. I-skin color, i-body shape akwenzi umsebenzi walutho leyanto leyana. Yabona? Akwenzi lutho leyanto because ayihlali nje yana forever. Iya change nayo. Khamba isikhathi iphelelwe isikhathi sayo. So ungayinikezi into wrong ukuthi wena ume kanjani unjani. Cha, amadoda ngempela awakunaki lokho. Yes, kuyinto enhle mawuyibuka phambi kwamehlo akho, but in future uzanani. Izona zinto ezibalekile lezo ukuthi in future uzanani. Amadoda rich awanalo uthando la ngempela. Aye nalo asalinikeza abantu ababelideserve. It's either unkosikazi wakhe washona noma ukhona uhlala nezingane emzini wakhe omuhla kasweli lutho, and then afike la edolobheni eThekwini uze ngokwebusiness la eThekwini uyazi ukuthi mayidinga something uthola wena. Umuntu orich wesilisa engakwazi ukukuthengela ithikithi le-VVIP, aku-ordele ibhakede, akubhukhela ihhotela la nizolala khona, ekuseni akurequestele ugoduke uye kini noma uye la uqashe khona ngoba uyafunda noma uyasebenza. Kodwa uyazazi wena deep down ukuthi ekamerweni olala kulo kini nembhede ewu-4 eyistairs. Awukwazi ukwenza i-video call in peace because ubangela abanye abantu umsindo. Kodwa impilo oyiphilayo higher level, higher standard. Uphila impilo ehlula abantu abasebenzayo wena ungasebenzi. Yabona? Kodwa uthi ufuna indoda right, ufuna umuntu ozokunakekela, ufuna umuntu ozokuthanda, ufuna umuntu ozokusupporta. Ukukuthengela ithikithi le-VVIP uhlale lapha uhlale nama-celeb akusikona ukukuthanda lokho. Ukukodela mina lento ofuna ukuyiphuza la ongayi-afford wena ukuthi uphuze udakwe yiyona, ulale ngeingubo onganazo kini, akusikona ukukuthanda lokho. Asikubizi support lokho. Singaficana eclubini sonke ungithole ngihamba nge-V class angiyi-own, ngeke ngitshele futhi wena ngiyihayirishile ngoba ngiyazi ukuthi izinto ezibizayo ziyahayirishwa, awuzi-own. Uzithatha ngalesikhathi odinga ukusebenzisa ngaso, uphima uqeda ngayo uyibuyisele emuva iyohlala kubanikazi bayo. And wena uyayuzwa nje unayo uguy othi straight samless, and then ukuthanda kezwa mshini ngawe, but deep down uyazazi ukuthi impilo iphila amanyala. Yabona? Hayi nje ngeke ngizwana nje nomfana street. Mawufuna umuntu oyisilisa oyokwazi ukumelana nawe noma oyokwazi ukwenza uhlonishwe kini noma kubo, uyohleze street. Ngeke uyithole indoda yangempela ozothi mayithothi baby namhlanje siyaphuma nama-girls siyophuza endaweni yokuthi mhlambe sizobuya ekuseni noma late. It's okay baby, masimbathe ingubo yalala and then expect ukuthi indoda leyo. Ngeke. Indoda mayitshela ukuthi yazi bengizama ukwenza i-license kodwa manje ngishayekile emalini yokuyobhuka, ikunikeza imali. Indoda ke leyo yazi ngifuna ukwenza i-learners kodwa ngiyabona kuzongihlula, ikunikeza imali. Ngifisa ukwenza noma i-security, ikunikeza imali. Ngiyograduate imali yokuluka nemali yokuhayirisha ijazi anginayo, ikunikeza imali. Uzoyenzani imali yekhanda ungasebenzi? Uzoyenzani imali yenzipho ungafundi? Awufunda, usebenza, unalutho, uhlezi nje ekhaya. Kodwa ufuna ukuyitona, uyitonelani? Uyitonela ukupheka amakabishi lapha kini? Uyitonela ukubuka umndeni, shaya content kuphela? Asinandaba nazo zonke lezo zinto thina. Asinandaba. Siyazi ukuthi umuntu osimame muhle ngisho engalukile.
okay siya kwi-date okay angilukile mina awona imali hamba oluka hamba ufaka inzipho-ke zakho-ke lezofuna ukuyifaka after leyo date futhi angisanandaba nalezo zinto sekukwena uthi uyinakekela kanjani nina nifuna ukutetemiswa ngalezi zinto lezi ezingasenzeli lutho thina